Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Wengane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikasi, ngicela wenze kufanele ucofoze subscribe ulike bese uphinde udlulise ukuphawula lapha ku comment section. Uphumelo bala usisikazi Mdolo waziwa kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana ngelika Mabiyela Mthembu, wakhala ngesenzo esibi esenziwa amadoda kakhulukazi kubantu babo laba abathandana nabo. Ngale nje ukukhuluma kakhulu ke ake uyizwe nansi inkulumo yakhe ayikhulumile ayibhekise esizweni kakhulukazi abantu besilisa. Sanibonani, uMabiyela unkosikazi kaMthembu. Ngikwi cruise yodumo le yaseThekwini ebakhona kanye ngonyaka iMSC iBella Cruise. Yabona ukufika kwami la benginovalo, ngisaba, nginezinto zonke nje ukuthi inkosi ngabe ngizokwazi ukubuya emanzini noma ngizofela khona. Kodwa ngifikela ngathola into ethinte kakhulu inhliziyo yami because ngaphakathi kwi-cruise abantu besifazane baningi kakhulu. Baningi abantu besifazane bazile lana bagcina imali yabo because le cruise le ayishibhile eyomntakabani. Abantu besifazane bafuna ukuzopholisa inhliziyo ebuhlungwini abahlangabezana nabo empilweni zabo abasuka kuzo. Abantu besifazane bazoventa, abantu besifazane bafuna ukukhululeka. Angisho ukuthi akubulawa amakhaya, kodwa kumele wazi wena muntu wesilisa ukuthi thina silinyazwa abantu uNkulunkulu. Kumele wazi wena njengomuntu wesilisa ukuthi uNkulunkulu wanethemba ukuthi nizosivikela ekubeni silinyazwa yini, inini enisilimazayo. Ekubeni uNkulunkulu wanethemba ukuthi nizosivikela, akekho umuntu wesifazane kwathiwa uzovikela umuntu wesilisa. Thina kwathiwa sinithobele kuphela. Yabona, akekho umuntu ohlulela omunye lana, akekho umuntu obona omunye mhlawumbe engaphansi komunye. Abantu besifazane nje lana bahlangene into ongayazi, ingoba isililo sisodwa esobuhlungu benhliziyo. Uyabona nje ukuthi badele yonke into, sebedelile khona ngisho umama badala bakhathele abantu besifazane bakhathele, bafuna injabulo. Ngicela ukwenze kube umthwalo wakho njengoba wawuvumile ngenkathi yomthatha kubantu bakubo ukuthi uzomphatha kahle, injabulo yakhe uzoyibeka phambili. Angisho ukuthi bakhokheleni iMSC Cruise, cha. Ngisho ukuthi khathazeka ngokuthi umngakho akathokozile ekhaya kini. Akukhathaze, ifuna injabulo yakhe, mbuze ukuthi yini engamjabulisa. Maningi ama-comments angakhulunywa njengamanje ukuthi uMabiyela isifebe, begqoka usheqe, eveza isisu. Anginayo mina inkinga nalokho, ngoba mina umuntu wangikhipha ekhaya akanankinga mina nalokho. Kimi akunankinga. Emzini wakho makunenkinga kulungile. Mina kimi umuntu owangikhipha ekhaya ume approve into ngiyayenza. Wena ungayicriticize uzufike nami ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga umyeni wami uyoboshwa ngezinto mina engizenzayo, yena ehlule ukubeka umthetho phezu kwami. Kodwa futhi uyazazi izinto zakhe engiyithatha. I think izinto zakhe engiyithathayo abanye abantu besifazana abahlulekayo ukuyithatha izona lezi ezenza ukuthi angivumele ukuthi nami ezinye izinto eziwumthetho ayiphulele mina. Ngoba akubo bonke abantu besifazane abakwazi ukuthatha izinto mina engiyithathayo, kuyabehlula. Angikho ke lapho, ngisekuthenini bantu besilisa injabulo bafethu, injabulo bafethu. Ngiyanitshela usizolo ngize ngakhala, ngibuka nje indlela ba-happy ngayo, ba-happy bodwa. Abantu besifazane nje bazogcina abantu besilisa nje bengabathandi at all. Ba-happy bodwa, abantu besifazane.
inhliziyo zabo zijabule bazonje begcina nje umuntu uzobelala nomuntu esuka lapho athi hamba ubuyele ekhaya kini. I-relationship nje into ezophela, into ekuthiwa ubudlelwane nje kahle kahle into ephelayo, ngoba abantu banezimali zabo, abantu bayakwazi ukuyijabulisa, bayakwazi ukwenza izinto ezijabulisa inhliziyo zabo. Shuthi uma ukuthi abantu besilisa abayiboni lento eyenzakalayo, shuthi ibona abayimbangela ukuthi iphele imshado, ngoba ngampela shuthi izophela, iyaphela.